Yaze yayimbi inhliziyo kamama. Ngikhuluma ngomama umfundisi, ngikhuluma ngomama umkhokheli, ngikhuluma ngomama basebandleni. Nami ngiyazibala lapho uqobo ngoba ngumama enkonzweni ngiphinde ngibe umama ekhaya. Ngicela nisondele-ke bomama ngoba ingathi lento zaze zazimbi iy'nhliziyo zethu bomama. Iy'nhliziyo zethu bomama zimbi. Umuzwa umama eshumayela enkonzweni ekhuluma kamnandi, umama ekhuluma ngoNkulunkulu kanti umama omubi. Umama okhohlakele oney'ndaba. Umama onomona nenzondo. Umama ozonda abanye abazalwane, ozonda abanye omama kunabafundisi angabathandi. Umama ohlukanisa ibandla likaNkulunkulu phakathi. Umama omubi. Umuzwe umama eshumayela kamnandi ethi uJesu uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Athi uJesu uphila phakathi kimi. Uphila kephi khona? Kuleyo nhliziyo yakho engcolile? Kuleyo nhliziyo yakho enenzondo? Enomona? Eney'ndaba nenhlebo? Uhlala kanjani uJesu endaweni engcole kangaka? Uhlala kanjani? Umuzwa umama eshumayela enkonzweni ekhuluma ngothando, kodwa lolo thando uyahluleka ukuliveza kubazalwane. Uyahluleka ukuliveza kwabanye omama nakubandisi. Umama omubi, ongenathando, onomona. Lithi izwi likaNkulunkulu bomama, owesifazane uyayakha indlu yakhe ngezandla zakhe, kanti oyisiwula uyayibhidliza futhi ngezandla zakhe. Ake sihloleni iy'nhliziyo zethu bomama, siy'khulekise iy'nhliziyo zethu ngoba zimbi. Sibheke ukuthi sisakha noma siyabhidliza yini. Ibandla likaNkulunkulu siyalakha noma siyalibhidliza yini. Ake siy'hloleni bomama ngoba sibabi. Angiphathi uma uwumama ushisa. Ngisho ekhaya uyaziwa ukuthi cha umama akabhedelwe. Ngelinye ilanga kwafika umama thizeni kwenye inkonzo, efika nabantwana bakhe. Wathi umama uma esukuma eshumayela, washumayela kamnandi umama, washumayela waze waba nesmayili. Yabe isikhalile ingane yakhe ngemuva. Yathi waze wakhuluma kamnandi umama. Waze wahleka kamnandi umama. Ukube nasekhaya ukhuluma kamnandi kanje, uhleka kamnandi kanje, ngabe ekhaya kumnandi. Kuthi umama noma efikile ekhaya ubona indoda yakhona ishwabanelwa yibhuluku, ijulika impandla iconsa. Iy'ngane zakhona ziyatatazela zishayana ngey'fuba. Sekufika inkanyamba phela ngithi wena mama. Sekufika ibhomu, into eqhuma konakala indlu yonke. Mama omubi. Afike umfundisi eze ekhaya, umbone nangu umama useyagijima useyokwenza itiye, uzofaka namakhekhe ufake etreyini, uhambisele umfundisi uyoguqa ngamadolo phambi kwamfundisi. Into angakaze aze ayenze kumyeni wakhe. Ngoba phela la ekhaya indoda iyadilikwa nje isinoma kanjani phambi kwey'ngane. Lithi izwi bomama, abafazi mabathobele abayeni babo. Sike siyibuze ukuthi ngabe abayeni bethu sisabathobela na? Sisahamba ngokusho kwezwi likaNkulunkulu na? Ngoba ezinye iy'ngane hhayi ngoba ziphuma endleleni ngoba zibanjwe yi-ado. Ubone ingane iphuma igcwala umgaqo kanti isuke ibalekela lesipoki esiwuwena mama. Ezinye zize zingene kuma-drugs ngoba zifuna ukukhohlwa lesipoki esisishiye ekhaya esiwuwena mama. Ake sihloleni iy'nhliziyo zethu bomama, ithuba sisenalo sisaphila emhlabeni, sike siyi-check iy'nhliziyo zethu. Sike sibheke ukuthi siyakha noma siyabhidliza yini. Sike siy'khulekise lezi y'nhliziyo. Siy'khulekise kwayithina ukuthi masingenzi ngentando yethu kepha masenze ngentando kaNkulunkulu.
Masingahambi ngokwazi kwethu, kepha masihambe ngokwezwi likaNkulunkulu. Ngicela-ke bazalwane, ni-subscribe, ni-like, niphinde ni-comment ku-comment section. Okhulumayo uMam Thabethe, eZulu United Congregational Church, eMaranhill. uNkulunkulu abe nani. Amen.